Yabona ke le ingithatha isikhathi eside mina personally. Ngoba hayi ego self farm ayibunamandla strong too much. Ngoba bengabhedelwa mina. Uyangizwa mangithi bengabhedelwa. Hey ngoba umuntu uyashintsha, ushintsha umuntu abe awushintshi ngalendlela embi, ushintsha ngendlela enhle kodwa abanye abantu bakubona engazi kuyi weakness lokho kanti kuwe kuyi strength. Nawe masekwenzeka kuyo ukubona ukuthi kukunikeza amandla amangakanani lokho kodwa noma kubuke ngathi kubula kwabanye abantu. Nanga umuntu uyafika uzokuhlokoloza emahlweni uzothi hey wena la ujela kabi. Ake uthathe umzuzwana uke uphefumule. Bese uyayeka ukureact. Esikhundleni sokuthi umuntu akuchukuluza akukhombe emahlweni bese nawe uthi ngijala kabi. Akuyeke leyo reaction. Uke nje uzenze slim. Ubukeke umkhombise lo muntu ukuthi yebo uyayibona into akayenzayo kodwa awuzothatha action. Ngaleyo into akayenzayo awuzothatha action. Uzombuka nje. Ngabe uyabhuqa, ngabe uyakhuluma, ngabe uyakumemeza, ngabe uyakuthuka, ngabe kwenzakalani? Uthathe nje umzuzu uyeke ukureacta ngalendlela ade ubureacta ngayo ngaphambili. Ushintsha kanjalo ke ipattern. Pause ngaphambi kokuba ukhombise izenzo zakho, ngaphambi kokuthi ucabangele. Mhlambe khona into elahlekile la ekhaya wena uyalazi isela lakini ukuthi ubani sengizohamba ngomconfronta ukuthi wena nje ngiyazi ukuthi wena oyintshontshile ake ume kuleyo nto uke nje ungareact uthule nje phela uke ubone iuniversity iyenza umlingo phambi kwempilo yakho ngokuthula kwakho ila amandla akho khona kuba nzima ngesinye isikhathi ubone ukuthi iyabona lento yami kade ngiyibekela kodwa manje ayisekho. Njengoba ingasekho ngiyambona ngisho nokumbona ngamehlo engqondo umuntu oyithathile kodwa ekwazini kwakho nasekucabangeleni ake uthule ungareact ungasho lutho nje uthule kungabi ukuthi vele sekuyinjwayelo vele lokho kuwe ngaphakathi kuzofuna ukuthi hayibo ngijwayela kabi lo ngeke nje nayi nangokudlule ngathula ngizange ngize ngisho kulutho namanje usephindile futhi ake uphinde uthule futhi uphinde uthule. Ngoba ngesikhathi ureacta konke lokho kwenzakalayo okucasulayo wena ucabanga ukuthi ku-affecta loyo muntu noma kuzolungisa leso simo esikhona phakathi kwakho nalo muntu okuzokwenza nje kuzokwenza ukuthi leso simo silokho siqhubekile siye phambili nokuthi wena ngesikhathi ucomplaina ukhombisa leyo muzwa wakho ucasuka uzophinde uzilandele izimo ezifanayo nale vibration oyisendayo ngoba phela ngeleso sikhathi angithi ucasukile okuningi okuzokubona okuzophinde futhi kucasule. Ekutholeni kwakho ila kuzovela khona isisombululo. Mhlambe uzovele uphinde uyithole lento kade uthi wena ucabanga ukuthi awusayiboni ngoba usuyamazi nomuntu oyithathile. Mhlambe vele ngesinye isikhathi bese uyabuyela emuva emicabangweni yakho ukuthi hawu yazi ukube ngamconfront ubani ngabe kushuthi ngiyenze iphutha. Mhlambe sekwenzeka sekuphela iviki lokho usuyabona ukuthi hey kwangisiza ukuthula ngalesa sikhathi ngoba buka manje lesimo sesixazululekile. Ziningi ke izimo ezenzakalayo emakhaya la abantu benza izinto ngokureacta ngoba kunzima ukuthula sesiconditioned ukuthi si reacte. Lokureacta sikubona ngisho emateksini sikubona kuma video uthola ukuthi abantu sebeyalwa beyaxabana ngenxa yokuthi umuntu akakwazanga ukuthula esimene esithize. Uyareacta shintsha ipattern uyishintsha ngokuthi upractice non-reaction ube yislima namhlanje kodwa ingomuso noma ngokuzayo ukuze kuya phambili wena ozoba isihlakaniphi. Yiba islima kuleso simo njengamanje leso bhekene naso iba islima.